Siphinde sibingelele kubaba uNgqongqoshe noNdabezitha ubaba Mahlobo nabo bonke ubuholi obukhona. Ngicela nje ukuthi all protocol observed. Siyabonga sesikhona ke la. Ngizodedela nje kafushane ubaba uMazibuko kuba yena osichazela kahle asibekele isithombe ukuthi amanzi adonswaphi asuka aye kuphi. Sengiyophinda ngibuye ke emva kwalokho baba Mazibuko. Sibingelele mphathiswa sifike iNdabezitha ubuholi bonke obukhona. Kusho ukuthi njengoba silana kwesesizwe maqhunqazi amanzi isiphethu siqhamuka lapha phezulu lokho kubizwa nge-eye ihlo lakhona lapha phezulu futhi isiphethu nje esingapheli esingashi esinye isiphethu singaliya khona akhambekile kalula sizoyiso isizohlabela khona lapha ngaphesheya into eyenzekayo njengoba ibizwa nge-spring protection umsebenzi esizowenza sizoprotecta uma sisiprotectela ekuthenini naturally sihlale si-preserved ngaso sonke isikhathi amanzi akhona angashi singekho isidingo siphinde futhi siprotecte nakubantu naseyilwaneni ekusiprotecteni eyilwaneni-ke sho njengoba sihamba ispring sisuka la sehle sihambe njalo siyophuma lapho okuyidamu okuphuza khona iy'nkomo so into ezokwenzeka sizofaka thina okuyiwiye okuhloniphekile laphana ezansi okuyiwiye la amanzi azogeleza siwathathe from khona bese ebesehamba-ke yale kusihlanzimatha kwesesizwe okuzokwenzeka iy'nkomo njengoba yiphuza laphana sizozakhela idamu elithatha khona la kodwa eliseceleni ngoba into eyenza ukuthi amanzi lawa agcine efika emakhaya engcole ngoba njengoba ubona ngona ukugcina lawa njengoba edungekile ngona ukugcina ahambayo so into esizoyenza sizozakhela nje idamu eliseceleni ukuze zingakwazi ukungena kwispring kodwa zithole amanzi sizokwenza okufanayo nakulesi singale kwenzela ukuthi sishiye singamoshanga so ilokho okuzokwenzeka amanzi azophuma la amanzi azoba about 0.5 million liters per day ukuwona uzahamba yohlanzwa okusho ukuthi-ke njengoba besechazileke chairperson wasemngeni sisezululand isihlanzi manzi amanzi mehamba sizoba semzinyathi bese amanzi ephuzwe emzinyathi aphinda aphuzwe ezululand so kusho ukuthi ukubambisana kuhamba kanjalo ngoba le project ngicabanga ukuyibamba lapho then isotthening sizokwelela ngaphesheya siyophendula siyabonga uma ubaba Macengwane ngenayo imibuzo noma ngeke point of clarity ngizocela sehlelela esiyophendula khona isoyi njengamanje ke sesiyahlaba ukuphendula isoyi okugcizelela nokuthula ukuthi uyaqala umsebenzi njengoba siyibona imizamo nje biyenziwe la ngesiphetho sekuzokwenziwa umsebenzi oseqophelweni kuzophuma amanzi ahlanzekile sizofaka amapayipi amasha u6 kilometers ozobuwa dudula amanzi uyawabeka ikhona isite yethangwe la kuzobe kutreatwa khona njengoba lamanzi awalungela ukuthi angaphuzwa abantu anama metals anama elements phakathi angalungela ukuphuzwa umuntu bese thulile ubaba Macengwane ngale so njengoba sihlaba ke siphendula sekusho khona ukuthi ngempela kusiphuka umhlabathi manje umsebenzi uyaqala 6 kilometers wakhuphula amanzi ayoklinwa bese mase kliniwa sayageleza ke ngamapayipi eyekulemize bese sishila imphakathi eminye under izululand eminye imphakathi ngaphansi komzinyathi sekuyiyo ke le ndaba besimemezela ukuthi nemisebenzi yaqhamuka osomathenda bayathola lo msebenzi wonke ube imali engango 69 million engicabanga ukuthi singakushayela izandla lokho ukuthi amamiliyoni amangaka eza kule ndawo ukuthi kuzophuzwa so singahlaba ke sithatha isithombe senze konke kodwa ke singahlaba ke thina sithatha amafutha very much we are here ephosini kwaNtombela and it stretches over 2 municipal districts. One on my right is Zululand, on the other hand is Umzinyathi, but both areas are still under Nkosi Mahlobo. Now the reason why we are here, firstly it is Nkosi kwaNtombela, 2 it is the Department of Water and Sanitation, 3 it is Umgeni Tugela, and then the local councillor. Now, and we'll be meeting the public down there after this. The reason why we're here, Nkosi has just reminded me that
we actually met in 2021 in October. We had just been appointed to water and sanitation, which happened on the 5th of August. And then we're doing a round of provinces, and on that day it was KZN. We invited Nkosi to come because he wanted to make a presentation. He was showing me the agenda of the day and the item on that agenda on that day. I'm so happy that he kept it. And then from then onwards we've been interacting. But finally, today, we are here to turn the sword. But we are happy that we are not just turning the sword in isolation of every other thing. The contractor has been appointed. Our implementing agent is Umgeno Tugela, and they have appointed a contractor who has already started to do work, especially for those who don't believe when we say to them who are at work. They will see that there's all this work that is here, these machines that are already here, and they've started. There are 2 springs here. This is the first one, and the other one is that side. And this is a project that will cost around 69 million. And the objective here is for us to, one, keep up with SDG 6, which is our main challenge at international level. That we must be seen to be making progress all the time on SDG 6, which is a directive from the United Nations that you give water to all the people, leave no one behind. These people from Babanango and Nkosi Mahlobo have been left behind, not for years, for decades. You know where we come from as a country, from colonialism to the apartheid era to the democratic era. It is the democratic era that is coming with relief, that is bringing these people relief and accept them into the world of everybody else, where people receive water as and when they need water, and it is reliable water all the time, and it is clean water. So we're delighted that we are reducing our deficit on coverage of all the people in South Africa in terms of water. We are doing it with, especially this one, is much more a delight to us because it's sustainable. It's far better than tankering, far better than boreholes, because this one is a natural spring, and no one knows exactly when the first drop of water came up. Everybody, by the time they were born, the spring was already producing. All we are going to do is to develop it. You know, our job in DWS is, when it comes to water resource management, is to identify water resources. The second one is to develop them. And the third one is then to maintain them, protect them. This is exactly what we're beginning to do here. So that for generations and generations to come, these people will be getting water, clean water from here. It will then be flowing through pipes and then get to the treatment plant and then reticulated to various valleys here or villages, so that more than 250, I thought you said so, more than 250 households will then get water. If you then divide the number of people in each household, it means that we really are reducing. And what is even more delighting is that this is going to be just a few months, because they say the first drop that will go to the families will be by July. People will be getting clean water from here, well developed, well protected and maintained. Now, Nkosi will then have to discuss how to protect this, because everywhere, what I've learned, every part of South Africa,
there are people who should not be there. Kunabantu that are a mistake, people that are an error, God's error, that they exist. Otherwise, there are people who should not exist. Some of them are then going to come here, vandalize, and then start checking for this and that and vandalize. Now we'll discuss separately with Inkosi so that no one doesn't know what will happen to them when they come here. We'll talk about that. But something terrible must happen to anyone who comes here because this is a resource for the community which the South African government is developing via DWS. So we're delighted that we're here and we're about to deliver clean water to the communities here. So namhlanje si yenkosi uMahlobo indawo ke yenkosi uMahlobo iwela umngcele kuZululand district buyinkapakele eMzinyathi district. Now inkosi ke yakhuluma lolu daba lokuthi kunendawo kanje la okuvela khona amanzi engaphantshwa ngamshini ayivelela nje ngamandla kaThixo esezulwini. Manje ke lamanzi ke afuna ukuthi inkosi yayisithi kodwa abantu bambomile manje bakwazi ukuthola kahle ukusebenzisa lamanzi ngokusohlelweni nangokusemthethweni. Manje ke inkosi yayisithi iyacela ukuthi uDWS ufike la akhonjiswe le ndawo ebese kubonakala ukuthi yini ihlelo lona olungenziwa ukuze lamanzi asabalale agcwale bonke abantu abawadingayo lapha endaweni. Thina kumsebenzi wethu ukubheka indawo enjengalezi uma siyithola la khona amanzi ephuma khona ngokukaThixo bese siyayikhulisa lezi ndawo. Ukuyikhulisa ke kusho ukuyivikela, kusho futhi ukuthi amanzi la suka la abesecocwa ngamanye amazwi ahlanzwe, kusho futhi ukuthi afakwe emapayipini, kusho futhi ukuthi abesetholwa wonke umuntu endaweni. Sekuvikela lokho. Lapha United Nations nomgomo othi musukushiya nanoma oyedwa nje umuntu abantu bonke abathola amanzi. Manje ke le project izosenza ukuthi sihlabele phambili senzele ukunciphisa inani labantu abasasele ngemuva eNingizimu Afrika. Siyo record nje lezi balo nje makuthiwa imindeni u250 ezothola amanzi lathina sobala abantu phakathi laba sebephila sithi sesinciphise ngenani elingaka. Sisho ke siqinisile ngoba silana namhlanje sizokwenza lo msebenzi. Le ndawo ke izokwakhiwa kahle, fakwa amapipe kahle, ivikelwe. Okuhle ke ukuthi bathi lapha ezantsi bazokwakha nedam elincane lenkomo, nezimbuzi, namahashi, nembongolo ukuthi akekho zokoma. Ngoba wonke umuntu uzowathola amanzi. Bese ke sihlengahlengisa amanzi ke abantu ukuthi bakwazi ukuthola amanzi acocekile emakhaya bawasebenzise. Ngesinye isikhathi uma sesibuya sesozama ukuwadonsa amanzi ukuthi angene ikhaya ngekhaya. Okwamanje sodonsa nje ompompi babe sendaweni la abantu bezothola khona amanzi. Kodwa igodi ezu6 ezothola amanzi wona lawa esikhuluma ngawo. Kuyinto esihlabela phambili ke ngayo ukunakekela umphakathi waseNingizimu Afrika ngamanzi. Mhlawumbe amacengwane ukubheka la izolekeleka kangakanani ama-districts okuyiwona asupply amanzi la kumzinyathi kanjalo neZululand. Bese sibheka futhi sibonile kwenye districts ebingenzi kahle lapho Thukela Mithika okusho indaba yamanzi. Izolekelela kakhulu ngoba sesayeka ukuhlala ePitoli manje njengaqala ngoba siyabona ukuthi ukuhlala ePitoli ungezi ukuzoyibhekela ufaka isandla la ukudinga khona ufaka isandla ngokulekelela nanoma ngayiphi indlela ezokwenza ukuthi kuphuma amanzi. Ukufunda nje phansi uthi iZululand iyawafaka amanzi, uMzinyathi iyawafaka amanzi, kodwa ubuthola incingo ngapha nangapha ubusuku nemini. Nawe mawunyathela lapha endaweni uhamba abantu bayakhuluma ukuthi okufike phela nangakithi usifakela amanzi. Uhlala lapha na
kwaNtombela kuphi eBabanangu hawu ingane khona iZululand lapha hayi sesakhuluma awekho amanzi awu khona umzinyathi sesakhuluma awekho amanzi manje ke thina sisebenza nabo nje omasipala ekuthini njengoba siyaba support sibanikeza imali ama grant amabili esithatha iqhamuka ku treasury directly kodwa ayikhona isikhathi esiningi uma ubuka iminyaka emihlanu hlehle u10 hlehla ubusubala ukuthi singakanani imali engenile kungakanani la ukwazi ukukhomba khona mase ngikhuluma nje iqiniso ufuna ngabe kudala uyenzeka lento ngengxenye yaleyo mali ngoba phela lento ayifiki nathi kade yabakhona kodwa ke angisabali mina ukuthi ngibuze omeya ukuthi aniyakhanga ngani lento sonke lesikhathi ngivele nje ngithi cha ngoba bayakhala abantu bathi amanzi abanawo inkosi iyabahola kulomcimbi sahambe siyolungisa amanzi saphointa ke umngeni uthukela iwaterboard hambe yohlonza lapha kuphula indlela ukuthi abantu bathola amanzi sikusho ukuthi ke bona ke lama districts kuzoncipha isikhala manje isikweletu sabo sabantu abangawathola amanzi njengoba senza lo msebenzi nje Mhlonishwa ngifuna ukubheka la ngoba niza nento enhle emphakathini mhlambe ezohaza ukuthi mazanihambile besale futhi wona umphakathi iqhubelayo uyicekele phansi ngoba uwachaza ukuthi iwela endaweni ezimbili le ndawo iZululand futhi iphindi iwele mhlambe masikuya ngaseqashini mhlambe bazocosha lokho abacoshayo nizokwenza kanjani ukuthi mhlambe isibalo silingane sokuthi ngapha sathela lapha sakathatha ukuze gcine bengalaba kuqashwa kakhulu ngapha uqashwa kakhulu ngapha sebezocela phansi into ezosiza umphakathi thina umngeni othukela usebenzisana nosonkontraka abamaphointile bazoxoxa nenkosi baqale babuke lo msebenzi ongakaqala ukuthi abantu bahleli kanjani emva kwalokho ke bese benza inhlelo zalokho ukukhuluma ngakho ngalendlela ukuthi kungaphazamisi ubudlelwano nokuhlalisana phakathi kwabantu kodwa nje ngakuveza ukuthi siyasithanda ukuthi uma sebesebenza baqale ngemndeni ehlwempu kakhulu mhlawumbe laba babafelokazi kuye kulaba othola ukuthi kunekhaya kodwa akukhona ngisho isente lingenayo kodwa abantu bayaphila bakhona kodwa kwaziwa ukuthi baphila ngani babhekelwe labo kunokuthi kubhekelwe umuntu ovele ehambela nje kahle iphilela so ucela nje sikhuleke inkosini Mahlobo ukuthi uma sekuqashwa kubhekwe izingane zabafelokazi kubhekwe izingane zaleyo mezi leyo okuhlushekwe kakhulu ngoba akulingani siyathokoza